operation, another operation usathana into ayisebenzisayo is what we call ukuba ignorant. Another thing usathana ayisebenzisayo ukuthi be ignorant as believers. Ukuba ignorant as a church ukuthi we are the answer for the community. Ukuthi thina sikukhanya kwemphakathi kwethu, sikukhanya emndenini wethu. So meaning in other words, ukusindisa kwakho wedwa ekhaya kunempendulo because wena ukukhanya ekhaya. So meaning now when you are ignorant of that, umndeni ekini ungahlala iminyaka kungabi nempumelelo because you are ignorant eqinisweni lokuthi ukukhanya. Hallelujah. So into engifuna ukuthi iveze namhlanje ukuthi singabantu abakhululekile. Number 2, into ebalekile kabathandekayo engifuna siveze namhlanje ukuthi into ebalekile empilweni kuwo konke okwenzako funda into eyodwa ukuma. Abathandekayo, there's one thing edingekayo ebantwini. Abantu abaningi baqale izinto bayiyekela ngenxa yokuhluleka ukuma. Abathandekayo, esikhathini esikhona manje uKristu uthi qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. So meaning in other words, into ebalekile is to stand. Empilweni yakho into ebalekile ukuthi ukwazi ukuma. Uma ungakwazi ukuma ayikho into ozoyinqoba. Uma ungakwazi ukuma ayikho into ozoyenza. Uma ungakwazi ukuma ayikho into ozoyi-achieve empilweni. So meaning one of the things that we have to do as believers